Ngiyabona nje nginenkinga, ngiyafuna impela ukuvota, nabaholi bengangisiza kulokhu. Kodwa manje inkinga yami ukuthi angazi uma sengivota umholi engizomvotela mhlawumbe uma sehola uzohola yini noma ngeke ahole. Mhlawumbe uzohola mahhala noma uzohola ebehola futhi, noma uzoba umholi nje ongaholi, noma uzohola yena uzoba umholi bese bayamholela ngoba yena uwumholi, noma uzoyiholela njengomholi. Angazi mhlawumbe noma ukuthi ngenzela ukwazi ukuthi nginomholi, umholi wami uyahola, noma ngingagcini ngicathi mhlawumbe umholi uyahola kanti umholi akaholi. Ngifuna ukwazi okay noma uma sethatha umhlalaphansi engasaholi uzohola yini pesheni mhlawumbe. Yabo ngifuna ukwazi uma umholi kuzoba njani, mhlawumbe uzogcina eholile noma uzohola uma seyekile ukuhola mhlawumbe, noma angazi nje abangangisiza abaholi.